amen. Nisemoyeni. Amakhaza swazi irevelation. Kuyangithokozisa ubaba ongizalayo wawumuntu wayelwela abantu ngemfundo, elwela abantu socially. Injabulo yakhe yayikukubona equality yobomi babantu bushintsha. Uma usebenzela uNkulunkulu eyona goal, the ultimate goal onayo is to see equality of life yabantu ishintsha. Na goal onayo. Once you see quality yabantu, quality of life change, eyona nto ekujabulisayo le. Mangibona abantu impilo zabo zishintsha, sibalwele emoyeni, into zobuthakathi, into abangazazi, sibakhulula kizibopho, sibakhulula into, sibakhulula ki-religion. In Revelation we set people free from religion, because irreligion actually eyona eyinkinga yenza abantu babezizilima. Irreligion set people free from religion, abantu baphile in spirituality. Umoya uwo, not religion. Hallelujah, amen. Religion binds. Religion impedes people to think. That's why you can't think beyond that. But umoya allows us to think. Umoya uyasivumela sicabange. Umoya uyasivumela sibe free. Irreligion ayisenzi free. That's why Revelation Church kune research team. People are allowed to research. Irreligion, you are not allowed to research, because bayasaba ukuthi ungaza nenye into engazohambisana nalento abathi. That's why when uqala ukufika uzibuza ukuthi isonto liphilela omama bahamba ngamakhanda nani, irreligion iyo eza nemthetho. Revelation Church ayo religion, inkonzo yomoya, si free. Hallelujah, amen. As long as abantu begqokile behloniphekile. Undlula lokho ngiubani mina ukubekela abantu umthetho ukuthi uma ungaqhokanga ekhanda wenza njani. Mase sibuza ukuthi nakho lokho ukugqoka ekhanda kwaza nabani? Imithetho yabantu asiyiphikisi. Kuhle umama maye mhlambe ethwele ekhanda, kodwa lo othi cha mina ngifuna ukuthwala kakhulukazi osesemusha, i-choice yakhe. Uma engathwalanga akukho mehluko ozokwenzeka, akukho la sizolimala khona. Right noma ngrongo na? Ngaqala ukubona inkonzo enje omama afaka ibhrukwe. Masibuze kumbuzo othi ubani waza nomthetho ukuthi umuntu wesifazana akayifaki ibhrukwe? Akusenkulunkulu, imithetho yabantu. Uma umama yena ebona ukuthi cha mina ngendlela engikhule ngayo nendlela engikholelwa kuyo umama akayifaki ibhrukwe, kuhle so uyifaka ke, kodwa ungagxiki abayifakayo. Bayeka abayifakayo. Right no bang wrong na? Wena ungayifaki kodwa kungagxika abayifakayo, because akona umthetho kaJehova, umthetho wakho. Bazokotela abantu benkolo, hayi uPaul wathi kabaKorinte wathi, nalapho abayi understand ukuthi kwalapho belandela into zase-Israel bese Africa. But in any event uPaul wayekhuluma nelo bandla lelo, wayengakhulumi namabandla. Okokuqala uPaul angeke azokhuluma nobe bephila uPaul bengeke aze Revelation azokhuluma umthetho wase Revelation, ngoba iRevelation iphethwe uRadebe ayiphethwa nguPaul. Hallelujah, amen. Niyangizwa abantu bakwethu? Uma bekuthiwa uPaul waseBhayibhelini, bona manje umzalwane unamasikizi manje. Umprofeti uthuka uPaul. Paul was a man, mzalwane. And by the way, Paul was a Rome, the persecutors. uPaul if bekuthiwa uyaphila uApostle Paul lo eBhayibheli namhlanje, uPaul bengeke azangene la afika azongitshela la. Bengizothi no dayima kancane. Nalabo agcwele abantu bezinye inkonzo nabanye abantu. Awuzofika uzophapha enkonzweni yami. Imalapha ungazi awuzoza la isimini. Ayonkonzo yakho le. Hambe usha umthetho enkonzweni yakho, nami sha umthetho kuphi enkonzweni yami. Ngendlela nami engiboniswa ngayo. Ngoba mangime kule ndawo nami ngihamba ngendlela engiboniswa ngayo. uPaul bengeke.
umprofeti uPaul weBhayibheli, uPaul weBhayibheli bengeke afike la afika athi ukuthi ama-marshal beyozambamba manje uPaul. uPaul ebezobanjwa manje Mahlangu ebezawubanjwa manje bese athi marshal sondelani nayi inkinga la. Nangu uPaul ezofuna ukubeka umthetho eRevelation. Bese ambamba uPaul futhi mayengathi uyalwa bezawukhishwa ngaphandle. uPaul waseBhayibhelini. uPaul eBhayibhelini makubhalwa incwadi yabaKorinti wayebeka umthetho kulelo bandla hayi emabandleni. Ngoba usufunda umlando kuthiwa lelo bandla ingathi lali omama bakhona babe nenkinga. Uyazi amasonto ahluka phela. Kuthi omama bakhona babengenokudelela bengazi indawo yabo. Kusho ukuthi uPaul ke lapho kusho ukuthi wayezama ukuqondisa igwegu ukuthi omama asinibekeni endaweni. Yikho lokho athi anithwaleni ekhanda ningafaka amabhrukwe hayi ngoba umuntu wesifazane kumele abe njalo. Siphila kuyinkathi ezihlukile. Kodwa ke wayezama ubabeka endaweni yabo ukuthi omama enkonzweni sanukweqa nenze kanje. So abantu abafunda iBhayibheli right bayifunda iBhayibheli ingathi it's a incwadi magic. Yonke into ebhaliwe bayayithatha kanti abayi understand ukuthi iBhayibheli ine context. Yabhalwa somewhere, ibhalwa ngenkathi ezahlukene, ibhalwa emabandleni ahlukene. eRevelation ke siphila ngokomoya. Into esifunayo uhlonipheke. Kodwa ke naloqala ukufika inkosi yami ongcuno angiyibeke iqiniso. Naye eRevelation asimjudge. Siyathula asithi ungcono ungazoqoka la omama. Siyathula ngoba phela siyamzwisisa ukuthi mhlambe usafika inkosi yami akakashintshi. Ngoba masimjudge asenzani siyamxosha. Akasabuyi kusasa mayifundisa eRevelation athi hayi kula nkonzo bazangijaja. Angani angizwa kahle. Ngoba phela omunye uyeza efika uphethwe into zakhe. Omunye khona lemoya emphethe. Athi vele make efika athi yabona namhlanje ngihamba nomprofeti namhlanje. Noma make efika athi ngihamba nomfundisi yabona umfundisi ngiyamthatha namhlanje. Angani angizwa kahle na. Omunye athi hayi yabona usakhile lo dlalayo lapho mangiphuma uzangilandela. Ngiright noma ngirongo na? Enzeke lento yena ngendlela aphila ngayo ngoba engakamthola uNkulunkulu azazi ukuthi yena uzithembile uzofaka lo roko yakhe ayifakayo afake nezinto zakhe ayitshela ukuthi hawo one shot nje lo wangibheka ngiphuma naye ngomnyango. Hallelujah amen. Manje ke nayo uma eza eRevelation kumele senzeni simye singathi hayi sisi waye ugqoke kanje asenze njalo eRevelation inkonzo yomoya asimiyeke kodwa ngoba thina sesikhulile siyazi ukuthi shema usisi lo I'm sure usenento zakhe kodwa sazi ke ukuthi thina sithemba uNkulunkulu kule nkonzo ukuthi hayi ithunya zizosebenza lophuma leli demon lakhe. Ngiright noma ngirongo na? Hayibo angizwa kahle. Lizokwenza leli demon kancane simbone ukuthi simake zibone ngene yedwa phinde aphume yedwa ukuthi hayi ayisebenzi lento yami. Kuyo lo journey nalo process uzogcina sekathola uNkulunkulu. Simbone kusasa sekagqoka seka right naye ejabulile sithi hawu siyambonga uNkulunkulu. Usisi inkosi yami uzowamthola uNkulunkulu. Hallelujah amen. Ngoba masimjudge sithi sisi siyamjudge uzowenzani? Uzawuhamba baleka athi hayi ngihamba kula nkonzo bayangijaja asijudge. Asijudge ungamangali wena uqala ukufika ngiyazi abanye kakhulu abantu abadala hayi le nkonzo ayinamthetho abantu bakhona bafaka amabhuku hayi mama inaka umthetho wezulu hayi umthetho womhlaba thina sihamba ngomoya inkonzo moya le asina umthetho womhlaba sinomthetho wani wezulu.